Yebo. Alright, hayi njalo ajikiwe manje. Ngiphinde futhi. Mina yohlezi ngikucabangisa, anginaso leso sikhathi. Hlezi ngikucabangisa, hlezi ngikuleader umsamo wami. Ngobani angiyena wakini. Lokho nje kumele ukwazi ukugcwala ikhanda. Kunabantu abaphilayo, right? Siyaphila sonke njengoba nami ngiphila nawe la enyameni. Ebese kuba khona umuntu ongenwa isifo. Lesi sifo bese siyamthatha emhlabeni. Yini eyenziwayo ekhaya ukuze siqinisekise ukuthi lento ayibuyi izodla ithambo lethu? Number 1, intoni eniyenzayo ukuze nicele yena lo muntu loyo ukuze enzeni anisize emnombo wakhe ukuze lento ingabuyi izodla ini ithambo lethu? Sobuye sikhulume ngalo ojujuliwe, lo ogwaziwe, lo oshawe izulu, lo odliwe isilwane, lo ohambe namanzi wamuka wahamba nolwandle. So ikhuluma ngelinye ilanga. Sikhuluma futhi alo olethe athi ngithole. I will always lead you to umsamo wakho. Ngobani mina angiyena wakini. Always. You need to ask the right questions. Niphile njalo niyaso.